Dokotela susa kubingelela. Awu sibingelele emhlonishwa sibingelele eqhawe angisakwazi. No ngikhona kakhulu. Ngiphinde ngibingelele uDr Sithole. Hayi sibingelele Nkosi yamagumba amalo omhlaba siyabingelela siyathokoza baphathi kwendawo. Hey, asijwayelekile ukubona inyanga ihlangene kanje. Inyanga ejwayele ukuthi phela zilwe la ku social media. Ihamba kanjani le? Kanti le nyanga lezi wazi ngalo le nyanga lezi. Uyabona mfowethu akukho kulwa okumele ngabe kuyasingama noma kuyenzeka phakathi kwethu sizinyanga. Okay. Ngoba kunalokho kufanele ngabe kwanda ukuthi sihlale phansi sicobelelane silwe nezimpilo zabantu lezi sibhekane nazo esithunyelwe ukuthi la emhlabeni sizolwa sisiza abantu. Manje ke leyo kugejana ngoba kusemhlabeni ilungile lokho laba bakwenzayo. Mina nje angithanda zonke izinyanga and umhlaba nesizwe sonke siyazi ukuthi zonke izinyanga ngiyayisiza futhi izinyanga ngiyisiza izinyanga ngiphila nazo izinyanga ngidla nazo ayikho inyanga mina engithi ngingcono kuyo ngaba yizo ke ingcono shwele kimi kodwa nje mina ngiyohlezi ngikhothama kube lapha ukuze uma kukhona umuthi engingenawo ngigijimele mina kusithole ngiyothi sithole kuneqabunga engenalo lomgamanzi ngalithola yini bese usithole uyangamukela kodwa uma sengeke ngalwa nosithole bese ngizwe ukuthi leli qabunga engilifunayo ukusithola sengizoya kanjani ukusithola. Hayi no kuyazwakala Sithole wena kwakho ukuthini ukuphawula nje ngokuthi inyanga zibumbane zibe umuntu oyedwa. No emkhulu kubalekile ukubumbana kwezinyanga phela ngoba futhi ikhumbula lo msebenzi akuwona wethu. Kunjalo. Njengoba nje futhi sihlangene nje sihlangene ngabo futhi ubuthakathi. Uyathakatha futhi kade. Sithakathi impela nje sithakathi impela Nkosi yami kodwa angithi futhi lezikhwama sanikwa sona. So manje bona nabevuma ngale kwelamathongo ukuthi makuhlangane kuyahlanganwa ngoba kukhona nami ekuthi ngiyahamba luphela ulwazi fanele ngibuze ngithi zakwethu awungicobelele la injalo nje ayijiki ukuhlangana kwezinyanga Nkosi yami kuyadingeka kakhulu ngoba kunamakhubalo ajulile ongakwazi wesikhathi ukwagaya uwedwa noma uhambe wafuna uwedwa angazi noma ngezwe iqiniso lelo. Hayi kulungile Nobabili nento eyodwa engithanda ngayo. Into nisho nyoba injalo nje. Uminyoka iyaluma nje. Uminyoka inezisini nje. Nikhulume la ngokuthwala okuhle nokuthwala okumbi. Abantu abayifuna abantu bafuna imali yazi abantu ngithi asikhulume ngokubiyela noma mhlawumbe ngokuphahla noma ngokubuyisa isithando bathi hayi asafuna noma so big loud thina sifuna imali thina. Nobabili ke nina abantu aba straight forward anything nisho futhi ngokukhulu ukuzethemba. Dokotela isigubhu zakhe is powerful, the most powerful one umuntu asifunayo isiphi? Lesi siniko president. Hey sikhona leso ukuthi mangikunika sona kube ngathi mina nawe siyaxabana. Okay. Kanti kasixabani ingoba lento kufanele yenzeke roughly. Fanele ukuthi ngusebenzele ukuthi uthathe leso sigubhu. Kufanele kufanele ukhalele ukuthi uzophuma nesigubhu. Akube kanjalo. Inyembe zenjabulo. Uyakhala ukhalele ukuthi uzothatha isigubhu la ekhaya namhlanje. Futhi ngenzeka ukuthi uyasithatha. Ngelanga olithatha ngaso uqale nje uyodlula esibhedlela. Ha. Ibuye ingqondo. Mayisibuyile ingqondo kube sisaqhubeka sasebenza. Ngoba kunzima ukuthatha lesigubhu lesi esokugcina. Sikhona esokugcina. Aze mokhuma ngengqondo khona ubaba wafika lekhaya. Uthi lo baba lona wathi ngoba uya drive ubuyele eThekwini. Lento leyo ungayiphuzi manje. Uyiphuza mase ufika ekhaya ukuze ube safe. Ushilo hayi akayazi ngiye toilet kanje sole ngazalwa. Lokho kuhlanya konjalo sokukhuluma ngakho.
izinto ezicishe zibe njalo Okay. ngoba kuyashiyana ukuthi umuntu uzofuna into ekuyiphi level Oh, yes. kodwa nje sikhona isigubhu mfowethu esinamandla esijulile la ekhaya esiyikhiphayo ngamanani futhi alumayo sazi kahle ukuthi lesi siugaranty isona lesi kufanele ngikunike sona ukwazi ukuyophila impilo enenjabulo. Kanti baba usithole ngalanga ngimuzwe yena guarantee kakhulu izipoki lapha zale ehlane. No mina ngimile engingakusho siyasebenzisa izipoke kakhulu. Okay. Nezasemgedeni. Yeah. Nje siphila ngazo. Ziyasondla zenza yonke into. Kodwa ke iyasinda lento. Iyasinda lento uma ngabe uzoyithatha fanele ufike uzazi indaba zakho. La ngithi wena ufuna ukuceba wena ngithi ufuna ukuceba ukhathele ukuhlupheka ngithi. Woza ke kona sikhona vele ezingenabungozi. Kodwa engimandla kakhulu kuzo nje isipoke imkhulu. Isipoke imkhulu sonke isipoke ngasicabanga mkhulu. Nale ekhaya phela khona isipoke khali room. Uyasazi isipoke khali room. Lapho izinto zihamba ngomoya, usichazele dokotela ngesipoke khali room. Izolo nje kukhona beze khona kwispokekal room. Hey. Ilapho ke singakhuluma ngathi siyadlala kubantu. Yes. Ispokekal ilapho suyothola ukuthi kunabantu abakhulu noma abantu nanoma ubani umuntu ofisa ukuthi yena yonke into ayenzayo kodwa angagcabi angahambi namuthi. Yes. Kodwa yena uyafisa ukulashwa noma ukulekelelwa. Lo muntu loyo usuke deserve ispokekal room. Ingakho ngayakha lendlu ngiyakhela abantu abathize abathi bona yabona nje la kungena ama China kakhulu la ekhaya. So uthola ukuthi iChina linenkinga. iChina mawuligcaba liyahlupha likhala kakhulu ngathi kukhona into onakele manje ehlathini. Uyayibona? Likhala kakhulu manje ke lapha kwaSpokekal awukumnandi kakhulu uyasondela nje khona wenziwe lezi zinto ezenzayo ayikhulumele nabo aphume se right. Kuba lula ukukhuluma nawo noma khona umenza zona before akhulume nawo. Angimenzi lutho ngoba uyo suke sethathe isinqumo. Akumine ngimthekeze lapha kimi. Uyabonile ukuthi ngingaya kwa 2+2 kwamhlaba yalingana ngiyothatha iSpokekal. So nezinto eziyobe zenzeka kuye zobe zenzeka njengomoya. Uyobe ngehluleka umoya kawuvinjelwa phansi kwamanzi ukhona nasemoyeni ukhona. Siphila nje kuwe ihlahleni ugcwele umoya. So iSpokekal sinamandla kakhulu. Okay. Lo mbuzo ngimbuza nobabili abantu banokuthi la online hey mina into angaboni lutho udokotela ungenzile udokotela unginikezile ukuthi abantu mhlambe if ngabelapha nje ngezinto ekufanele mhlambe bayibekezelele ezinye zazo ngokungafani kwabantu ningathini kulabantu abacabanga ukuthi imumnikeze mhlambe igenqele fanele kube khona umagic after an hour fanele vele zikhale nje manje imali ibigcwale. Ngiyabonga ngizokudedela sithola ake sidlule kulelo daba ngiyabonga. Yabona lo mbuzo ubuza ubuzela isizwe kakhulu onengqondo uzozwa ongenawo ngekezwe. Yabona nje ngizokhulumela la ekhaya kwa 2+2. Yabona la ekhaya ngihlezi ngisho ngithi magic mina akanginayo. Umuntu mangimelapha fanele azi ukuthi mina ngummeli wakhe manje. So ngizolokho mina njalo elokho engireportela ukuthi kwenzakalani nini kanjani. Ngoba ngihlezi ngisho ngithi mina ungezi ukuthi mawuza la uzolindela ukuthi uzophuma nesikhwama esigcwele imali. Uyangizwa kodwa mina ngulaphela ngendlela ukuthi lento engunika yona iquality ayiyona quantity izovuka la kuyibe nokuphila izovuka la kuyikwenze ube rich izovuka la kuyikwenza uqine ungahlaseleki izovuka la kuwe ibe into enkulu kuwe uhlonishwe umhlaba wonke nemali uyiphathe. So abantu basuke bacabanga yabo nje mina ngiyabacela abantu mina ngimfuna umuntu oza ngoba esene pressure ukuthi semoshile ngaphandle. Hayi no. Uma usune pressure ikwelete engaka usuzothi mina ngenza into same time noma ngabe ngithi ke sengifuna ukuyomfaka la akufanele athole khona into same time akanawo ngisho amandla kuyongena lapho ke kafuna khona same time uthola ukuthi ngale kwamandla futhi uyasaba. Abantu babaleka la hlezi siyazo report ama missing person. Ngemadoda. Yabona? Abantu babaleka mase sikhuluma ngezinto ezijulile. So nje mina la ekhaya ngicela abantu ngempela ukugcizelela anginayo imagic uma uze ulindele ukuthi ungekwazi ukubekezela. Mina ngiye ngithi ungezi.
ngoba sizolaphana kabuhlungu. Mina ngeke ngidlale ngawe. Ngumuthi nguphethe ngizokunika umuthi. So ke angifuni umuntu othi ngifike kubalela ama level abo 5. Lelo ngubale ama level awu 5. Ngithi la kuthatha isikhathi singaka. Ngithi number 2 kuthatha isikhathi singaka. Bese ngithi number 5 uyashesha. 2 days. Wena ungabi namandla ongena ka 2 days. Kodwa futhi uzophindela lokho ungihlupha. Ufuna ama results a 2 days. Asisebenzisaneni kahle nabantu. Ngiyakudinga, uyangidinga, awube nokubekezela ube yimi. Uma le medication engikunike yona ingakuphathanga kahle, buyela phela kimi njengodokotela wakho. Sibuka uplan B ukuthi wona uzokuphatha kanjani. Akungabi mude. Hayi ngizwa kahle. Sithole ngaphawula uthini No lapho. umkhulu ubekile kwacaca because phela nasilapha nje akusiwona umlingo lesisuke siyenza. Yes. So manje ungalindeli ukuthi uzofika namhlanje kusasa subona ama results. Yebo ikhona vele nje kwesho umkhulu. Asiphiki ikhona. Kodwa udinga ukuthi uqine. Ube ulungele ukuthi uzongena ebhodweni la 2 days. Elingelula. Kodwa nje abantu abayekele ukufuna ama results manje umuntu akeze enyangeni ngoba kusenesikhathi ukuthi akwazi ukulapheka ngoba phela kukhumbula masikulapha fanele sibuye sinqenqe nethonga qala asane silaphe nje. So wena usuzofuna sane sikufaka into ekugcineni uyothi ngaye lapha yana bangineze into engayifunanga. Kanti wojahayo uyangijaha. Kodwa nje abantu nabeze enyangeni umuntu akeze nje angajahi bese ayohamba nomngane hambe yedwa. Uhamba nje wedwa uhambe nomngane ngoba wonke sizokwenza la. Imfihlo awuhambi ke umngane Awuxoxi futhi hamba ukutshela abantu ukuthi hey lapha ngibona into ethile ngibona into ethile. Noma ngivumelele ukuxoxa uma ngikube khona mhlawumbe into engiyibonile lapha. awukwazi phela ukwenza lokho. Oh akuvumelekile. Awukwazi ukwenza ngoba konke sikwenza la imfihlo. Okay. Ukuyimfihlo. Ngifuna ukubuza lo mbuzo lo cha uthi umbuzo wokugcina ngimbuza nababili futhi. Uma mina ngithi idlozi hayi cha shema selingixakile alingenzeli lutho okanye thatha kude. Ngiyoze ngihlaba inkomo ezo120 izinto zingalungi lokho hayi uanti ugogo ubani ikhona nendlela engathi yazini idlozi asilibeceni kwamanje ake sisenza le ngizobuya sengi right ikhona into enjalo ake ngithi idlozi vele libuye lithithize. Idlozi nje lithithize. Idlozi anqene ukudayisa. Idlozi space icela thina manje likudayisa. Bakushaya abantu. Idlozi nje into ethithizayo. So siyakwazi ukudlubulundela ngendlela ethile. Siyakwazi ukudlubulundela ngenkani siyenze lento. Ngenkani angazi umkhulu nginamanga yini angazi. Kodwa siyakwazi ukuthi thina sithi ake silekele idlozi manje ngoba vele idlozi futhi alilungiseki imkhulu. Ungahlaba phela imali alilungiseki idlozi. So khohlwa ke idlozi ekubambezelayo. Buya la sihlale phansi sixoxe sikunike into. Dokotela. Ukufakaza emazweni kaSithole dokotela omkhulu. Ushaya isikhonkosini ngokwami. Asinandaba ukuthi wena ucabanga kanjani. Yes. Abantu abaningi bazibagijima abasindiswa. Baye kulezi inkolo zabo Kristu. Yes. Lezi esindisiwe becabanga ukuthi kuba ngcono bebalekela idlozi ngoba idlozi lithithiza noma libabambezela. Kufike nalapha kufike kube worse. Nakhona futhi lapha ekusindisweni solungisa umphefumulo. Hayi ukuthi sokwenza unjinga ngifuna unjinga uza la kithi. So ke idlozi ngempela luma bambezele into eziningi. Ayiningi ngempela. So kukuye kodwa omunye umuntu likhona idlozi liba active kuye. Utho ukuthi amanye amadlozi alele ngempela. Kodwa idlozi mawuzosebenza ngalo ungalisekeli idinga usekelwa ngoba lizokushiya ngoba liyakwazi ukuthethuleka. Khumbula ke idlozi elakini akulona lakho. Awunalo lakho idlozi. Ayingakuzwa. Elakini idlozi wena mawuphahla nomfowenu uphahla njengoba wena uphahla kanti nomkhulu babephahla kanje kuyashiyelana lento idlozi liumlando manje ke wena iliphi lelakho engahlula ukuthi silithwebule thina ngoba mase silifuna nje idlozi lakho siyalithatha siyalithatha nje idlozi lakho silisebenzise thina mali ngafuni ukusebenza madoda. yebo. Okay, last question ngavala ngongcina lo. Dokotela, ngisebenza ka government, mhlawumbe ngi-social worker noma ngiyiphoyisa. Ngingafika nidokotela angineze umuthi okunyusa isalary mina ngedwa nje ka government. Ungafika sikwenzele lokho inyuke imali. Uthandwe kakhulu futhi emsebenzini.
izinto esisebenza ngazo Okusho bavela bangipromote nje mina. bakupromote wena kuze kunyuka imali. Okay. Into engingayazi mina ukuyenza la ekhaya ileyo ukuthi uthi wena ufuna ukudouble imali noma ipayment yakho yenyanga Yes. uyidouble maku 30,000 ibe 60,000 ngenyanga. Ngikhumbula ithe magic anginayo. Okwami ngilethelwe emhlabeni njengoJesu wasemhlabeni ukuthi ngizosiza abantu abahluphekile nabaxakekile ngeqiniso futhi hayi ngemagic ngomuthi nangobuthakathi ke phela ngoba kushiyana ngenkinga yomuntu. Asona madoda. Dotela sesivala. No ukuthi siyathola incingo eqhamuka kubantu uthola ukuthi umuntu ufuna ukunyuselwa umholo yedwa abanye benganyuselwa bese ngiyabuza ukuthi kanjani ngoba phela umuthi lo asikwazi ukuthi sisebenze wodwa sonke wena sohola phezulu hayi ukuthi kanti mhlawumbe ufuna ipromotion ke siyakwazi ukwenza lokho kodwa ukuthi uzohola wena kakhulu kunathi sicosha amaphepha sonke wena sohola kakhulu hayi abantu abamusudlala ngathi bafowethu kona umuthi yebo ukhona kodwa akusiko phela ukuthi usezowenza yonke into lesebecabanga. Hayi. Ngiyanezwa kakhulu inumber zenu bazibona ku screen. Dotela usithole eMnambithi. Udokotela usigadla senyama 2+2 kaMhlaba lengana bayazi abantu ukuthi Dr 2+2 ilocation ikubeka kanje ngqo. Iqondile nje sabo kakhulu bodokotela ngathi ngingahlezi kuba kanje sibona odokotela behlangene kusetshenzwe kube mnandi ngoba igcina usuku nithe nizolapha abantu niphathisiwe lento lokuzolapha abantu abalapheke dokotela. Ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu usithole ngimbonga indoda enkulu akuvamisanga ukuthi inyanga ezinkulu abanye abaningi abafuni sibambaneni. Mina ngithi lento ikhombisa ukuthi sikumele sibambane kumnyama kubuvu kumele sibambane silwelane omunye umelaphi mesenkingeni ngempela akathinte nanoma ubani South Africa ongumelaphi silekelelane ukuze kuqhubeke kubambano belaphi siyacela isicelo sakwa 2+2 inyanga zibe munye. Manje dokotela mase ngifika nombuzo yokubuza ke lo sengingafika mina ngithi dokotela 2+2 ngeke ngaya usithole hayi anginezanga into right lento enziwa ama client nithatha nizizwa kanjani nje. Lalela baba ake sikhulume kanje ayikho inyanga engenawo umuthi ake siqale lapho. Lalela ke 2 ukuthi isikhathi sincane bese sizoyichaza le uyabona inyanga zonke zilapha abantu abangenako ukubekezela baya sebegijima ngo108 endaweni ka80. Uyangizwa bese kuba nzima ke lapho ukuthatha ijika ayikho inyanga engenawo umuthi. 2 uma kukhona ke into othema uhamba la kwa 2+2 uyangakwenzekela kahle ngendlela ofuna ngayo phela wena buyela kwa 2+2 ngoba ummeli wakho lo uyomtshela uyom-update ukuthi kuhamba kanjani ngoba manje ayikho inyanga engathi ayikwazi ukwelapha kodwa siphila nje namhlanje sinenhlamba esingazazi bese siyazamukela ukuthi angeke phela njalo always ugood wena kodwa nje egcineni inyanga ziyelapha mina ngithi azibambelelani bese ngithi nakuboka abelaphi uma ubona melaphi ukuthi kukhona into ongenayo hayibo hlangana phela nezinye inyanga sifundisaneni bakithi kunokuthi sigcine sesenza izinto ezingekho empilweni zabantu. Hayi amazwi amahle kakhulu lo. Ya kona kunjalo nje umkhulu esho nje angikholelwa ukuthi ungaba nento ethi ayibe eyabadala abese futhi ungakwazi ukuthi ushaya khona mangabe ulapha. Yebo kona kuyashiyana vele uthola ukuthi umunye umuntu uthi uyamfaka lento ingavumi. So sekufanele siqale phansi sibheke kodwa awukho umuthi onganapha emhlabeni ma sonke isihlahla esikhona siyakwazi ukulapha ngendlela yakhona kuya ukuthi wena uyakwazi ukulalela nabe bekhuluma nabantu abadala bethi thatha lesihlahla naleli thambo nalawo amafutha phuma ukuthi bese kuba nento enkinga kakhulu engicela ukudla isikhathi sakho Yes. Into ebulala kakhulu ezinye zezinyanga uzubone ngathi thina sivukelana nama client noma sivukelana nabantu esibalaphayo indlala. True. Ilwa nami mawulwa nami ngithi mina indlala yenza ukuthi umuntu ahlole into engekho la. Uyangizwa ahlole into engekho eselwela ukuthi ngoba usengenile lo muntu angilwela ukuthi ngimelaphi kube khona into engiyenzayo ashiye lesisinkwa ngiyothenga impuphu indlala
uyangizwa ukuthi ngithini kodwa uma ungayeka indlala usebenze ngesiphiwo sakho uyobona ukuthi no man yazi lenyanga ikunikile umuthi inkingi ibe kuwe kanje uyangizwa ukuthi ngithini ingakho ngaze ngakhuza ngathi abantu abayekela ukuphuma ezweni lakithi baye ezweni langaphandle bayufuna ukwelashwa ngoba ngale ilanguage asizwane kanti kufuna ukuthi wena nodokotela wakho niconnectane ukuze nikwazi ukulaphana so into ebulalayo ke nje ile ngutshela ngayo ukuthi indlala abantu basuke bawuhlola umuntu nje ake ngishi mina kunabantu abanga develop ebunyangeni othola ukuthi umuntu usaqala avele nje angayilaleli kahle indaba akhulume nje amangathi hey usithole kunje hayi uke wayenyangeni wena kunje angayilaleli lento ngoba yikho inyanga engathatha imali yomuntu inika umuntu imuthi wrong ngeke mani mhlonishwa ake sibe neqiniso ayi cha dodana ngawuzwa kakhulu indlala bese inyanga ziyeke futhi ugijima lapha zobhala zibhale ama comment amambi zizilwe zodwa zihekhane kuze umunye awe engafoneleki kunje kuningi kuyenzeka siyabuka ngoba I don't think ngaqhama umuntu ongakangayona inyanga ahekhe inyanga bese umuzi ukuthi ukhuluma into elabo umnyanga manje bo so into kanjalo ngathi zingavaleka eSouth Africa kube kuhle abantu basinde siyabonga kakhulu siyabonga